Yabona nje leyo ukuthi o chorus leader labama lapha phambili. Yabona laba bantu bama lapha phambili worship sibiza worship team. Into out le. Into nje out le engekho nje embhalweni. Sithi ke iphasika asiligubi. Because zonke lezi izinto ezikhulunywa la asikwazi ukuzenza namhlanje. Ake ngikwenzele nje isibonelo esilulu. Kuthiwa endlini zenu kungabikho okunemvubelo. Kodwa mabeya ePhasikeni njengoba bezothi bayiPhasikeni bazobe phetha amakhekhe. Yabo. Bazobe phetha amakhekhe and then futhi izobe ingekho lento okukhulunywa ngayo la. Okay, iphasika lethu lihlatshiwe lingubani? ElinguKristu. Iphasika lethu Kristu. Othi ngikusize Mthiya. Hayi no ungangisizi. Othi ngicacisa nje lapha makukhulunywa ngokuthi nelethu iphasi elihlatshelwe nguKristu akukhulunywa ngephasika leli. Isidlo senkosi sidliwa nini? Uhlanganisa isidlo senkosi nephasika. We talk about Passover. Yes. Yeah, we talk about Passover. The context ka chapter 5. Let's do justice. Let's go to the scripture. Isidlo sidla kangaki? Njalo thina siyisidla anytime. Yes. Isidlo nisidla kangaki? Ayi-1 ngeviki Sunday. Why kayi-1? Ithi kwathi sesibuthene ngosuku lokuqala lweviki ukuba lokuqala kweviki. Okay. Umpostoli uthi sisidla njalo. Yeah. Mangithi sidla njalo masihlangene. Ngakwazi ukuyihlala nesidlo nje endlini nje ngiyidlele ngaphandle ukuthi ngihlanganyele. Isidlo. Ngakwazi. Bengithi ngifuna ubuza umbatha lo mbuzo angithi uthi basidla njalo. For the next day. Njalo masihlangene. Yabo. No problem. It's fine. Uyiphosa kini. Angithi ngathi sisidla